Ya lapha ngifuna ukuchaza ngento encane ejwayelekile. Uma wathi umuntu unuka into emuncu, ukunuka into emuncu kudalwa into eyodwa. Izimpahla zakho zangaphansi okuyi-under noma idilosi, ugqoka more than 3 days umjuluko, bese ungagezi ngenxa yokuthi nokungagezi okudalwa ilwane efakwe ngaphansi kulelo golo lakho ngenhloso eyithile nonyoko ngoba yonke into ingcolile mama Jesus. Bese kuhlangana konke lento ke ngoba manje wena igolo lakho ngaphansi lakho lilawulwa imithi ethile efakwe phakathi, sigcina singumuka into emuncu. Lokho kusuke ama-Jesus ajwayele kanjalo. Kuningi ukungcola okukhwikhizwayo, kodwa